ngeke ngathi ukuyipage ifoni yakhe ngabona ukuthi niyazikhipha naye Xa ubucinga mina efonini yakhe. Ngipage ifoni yakhe ngabona ukuthi hayi usenaka impela ukuthi akunakekele ekubeni ingane engayinakekeli. Manje nginqinile ukuthi mina ngiconfront ngoba mhlawumbe into yethu ibizogcina isiba kwelinye izinga mhlawumbe sesilimazana. Yini ezovimba manje? Ukuthi silimazana. Wena kusho ukuthi kahle kahle usemanje. Cha ngiyabuza. Hayi. Bekithi mina ngifuna ukukhuluma nawe ke sisi kukhona nabanye abantu. Hayi Siphe ngiyamazi, Siphe indoda yami. Ngiyanibingelela nanke babukeli beBlack Life TV uhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami kamla nguStufuza Dlanga Amandla Zulu umgwenya inkomo sovukazi Mvuleni ngintokazi eZalma Mkhize so ke ngiyafisa ukuthi nginikhumbuze nkosiyami kabazi ukuthi especially siqalile ngomhla ka15 kuyoshaya umhla ka20 akusaya nomhla sorry kuyoshaya umhla ka25 akusaya nomhla ka20 lapha ke kwiBlack Life Pharmacy na kanjani kukhona iproduct entsha esibiza ngokuthi uhluli izimpi kulabo bantu laba abasebenzayo uthola ukuthi emsebenzini mayefika uzizwe ngazuthi angalala akusasebenzeki ingqondo ayifunction ngendlela ejwayele ukufunction ngakhona leyo products leyo ibheka kakhulukazi kubantu abasebenzayo nawe ke empilweni yakho nje uma ubona ukuthi izinto zakho zimile na kanjani leyo products leyo ingakusiza masifuna ke ngasithola ku 062 219 7748 062 219 7748 especially siqale ngomhla ka15 size siyophela ngomhla ka25 so ke nangisisi ke sihleli naye namhlanje kuhlelo lithi ngifuna nomuntu wami na kanjani khona lento engamchazi kahle hle kwi relationship yakhe no person wakhe kodwa ke uzochazela kabanzi la beqala ukuhlangana khona nala izinto seyiqala ukushintsha khona uzokashitshela ukuthi ingabe ngobani esibhalelile kuhlelo elithi umfunani umuntu wami so ke asike size singabe kuzokwenzakalani sabona kunjani. Yebo sawubona. Right? Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi kami nesibongo nekabele ndawo la wakhulela khona. Igama lami ngufanele ngwakalukhozi ngakhulela endaweni yaseSkopo. Skopo. Yebo, iLandskop. My episode respect is. Bani olukhozi? Majozi omqamu. Majozi. Okay. So ngicela nje sivele sihlale phezu kodaba ungichazele ukuthi wena nophesini wakho nahlangana kumuphi unyaka nihlanganela endaweni ekanjani kuphi. Yebo mina umuntu wami igama lakhe uSiphe sahlangana ngo2017 ngenza umatric. Okay. Sasifunda naye yena wayekade nakangimlandela ngika grade 11 yena enza umatric. Okay. So waphuma kuqala kunami ke saqhubeka ke sajola until now. Okay. Kodwa sengiyabona ukuthi kunoshintsho ebudlelaneni bethu. Ubekuphethe kanjani mhlambe ke i-relationship isanda kuqala nawe futhi ubumphethe kanjani nobabili nje benibambisane kanjani kubudlelwane beni busabusha? Besiphathene kahle impela mina naye kodwa ukushintsha nje kuqalela senginomntwana khona omncane waqala washintsha kodwa ubekwazi ukungisupport kwaya ngabona ukuthi ukhona umuntu asehlekisana naye waqala ke wangishintshela. Usebhizi ne? Yebo usebhizi ushintshile. Mhlambe ke emndenini wakhe la ezalwa khona uke wakuhlanganisa nama parents siblings izinto ekanjalo. Yebo ngiyaxoxa nosisi wakhe omncane uma wakhe besixhumana ku WhatsApp nama wakhe and bayakwamukela nje kahle. Yebo besixoxa ngoba ngikwazi ukuhambisana ingane khona bayibone ngibuye. Okay. Wena emndenini wakho mhlambe bayamamukela kahle bayamthanda noma ukhona akekho nje kuyafana? Hayi ekhaya abamamukelanga nje ngoba uma impela wayengathanda ukuthi ngijule naye ithi mhlawumbe kuzokuya ngigcine sengikhulela kwagcina sekwenzekile ke lokho kuze kube manje hayi. Wamthanda ungakakhulelwa? No ubengamthandi nje qobo bethi angajoli nalomfana. Sorry ngiqonda ukuthi ubengamthandi vele ungakabi nomntwana. Before ngibe nomntwana nje bengamkhonzi. Why? Mhlawumbe bebona ukuthi ngizokhulelwa ngesamncane ngoba uthe ukukhula impela kunami ethi ngashiyela ngantambama. Yebo. Okay. Eish. Manje ke ubambene njengoba uthi ubhuti wabantu bematasa utholeni uzweni usoleni mhlawumbe kwenzeke nje uzubona ukuthi hayi lo muntu lo ngathi angisekho ngedwa kuyena. Hayi ubengasayisupport ingane
bengasangenzi ngisho nemali nginika imali yokwenza ikhanda ungibona nje ngemahliphihliphi ngoba itoho kade ngilitholile seliphelile ngoba kuye kwenzeka ukuthi ihlale naye emqashweni ugcine ngasakuthenga ukudla ahambe emsebenzini ahamba angabuyi. Ubani wamuva endlini yomunye? Ubani owajoyina omunye esehlala vele already emqashweni noma nasuka nje noba uthi unahamba neyobheka umqashi navumelana ngaleyo ndawo leyo? No, yena ubekade ehlala emqashweni ngasuka-ke ngilo ngifika ngokumvakashela ngomvakashela ngagcina sengihlala nje nomphela naye. Oh, okay. Mhlambe-ke umnganani umntwana manje? No-4 years. Una-4 mdala lo muntu and I'm sure uyaxoxa indaba manje. Uyaxoxa bandla. Mhlambe ngabe uyakuthokozela nje ukuvakashela ubaba wakhe kubo zonke nje lezo zinto aphume naye bashawa umoya kamnandi beshisa ithombe? Uyakujabulela? Yebo, uyakuthokozela kodwa manje kwala noma sengithi hayi umntwana uyafisa ukuthi akubone noma nibe ndawonye ahamba angabuye emsebenzini mhlawumbe ngilandela ingane ngoba sihlala naye mina engamuva inaye. Ngithi umntwana uzofika ahamba angabuyi thothi uhambile nentombi yakhe le entsha bayophuza angabuye endlini kuze kugcine ukuthi umntwana iweekend yonke useyahamba ngoba uyafunda umntwana sengimphinisele ekhaya. Uma uthi intombi yakhe nje usuyamazini? Yebo, ngawabona ama-post bepostile ku-Facebook. Nanokuthi ngangambamba elele ngapheji ifoni yakhe ngabona ama-conversation abo nentombazana. Unjani nje lo sisi wamchaza? Hayi bandla kusaslay queen kuyacaca ukuthi hayi shuthi usetotosaye ningako mina engasanginakile nomntwana. Shuthi imali yonke ivele isidliwe uyena. Uke wahlala nje phansi waba nesineke naye wamtshela ukuthi baba umntwanami yes ngiyakuthanda impela right okay sure grand chap but ngala kuleli side le kulengxenye le angijabulanga mina sekunezinto eziningi ngiyibonile efonini yakho uzilungisa nini lezi zinto lezi wenza njani angisho ngithanda wenza njani ngalezi zinto lezi ke? Yebo, ngiyamtshela ingako ngicela iBlack Life ingisize ngoba ngiyale ngimtshele mengimtshela akafuna isihlukane kube kufike ekutheni usengibeka isandla. Usehamba azagcine endaweni ekude futhi nami ngithi ngifuna ukuqhubekela phambili nempilo akafuni. Kusho ukuthi kumele ngihlale ngibekezelele konke izinto azenzayo kumina. Uke wayivula icala ekushayile nje ngoba bengisaba ukuthi wathi nje uyohamba nasekhaya yobalimaza noma shisa umuzi ngoba nje yebo ngoba vele umuntu nje oyisixhwanguxhwangu wakho sesikoleni ubefeyila nje kakhulu yabo umuntu nje oyisixhwanguxhwangu. So mayethi lo sisi yes vele ngithandana naye ubakho lakho uputhi igama lakho Siphe. Mayethi usisi vele ngithandana noSiphe and angindawo ngihleli la wena funda nje ukufaka emqondweni wakho ukuthi ngikhona I'm not going anywhere. Uzobe uyahlala ku relationship baqhubeke uqhubeke ngokwazi ukuthi ukhona omunye usisi noma uzophuma baqhubeke bathandane bodwa? Cha, ngizokwazi ukuthi ngiphume ngoba njengoba ngibhalile la ekhaya ukuthi hayi ngoba nami sengingaphezulu kwamandla ami. Sengingaphezulu kwamandla ami bani. Usamthanda uSiphe? Yebo, lisakhona uthando lwakhe kodwa akusafani nasekuqaleni. Uyafisa yena ukumbona eshintshile right kuwena nakumntwana? Yebo, ngiyafisa ukuthi ngiyale ngimbone kodwa amathuba amancane kodwa mengenzeka impela ngiyafisa ukuthi kwenzeke ngingalithola lelo thuba noma ngingalithola usizo. Injani impilo yenu yasekamereni mhlambe usakuthakasela whenever nizodlula enkonzweni or uyenza njengoba phela kuyenziwa nanokuthi vele phela umuntu wakho usanayo intshisekelo ukuthi okay nje ngiyahamba ke manje ngiyakuyena ke si right about two? Hayi kuyafana nje sesiyenza nje sobabili ngoba naye usuke esenza nje azilalele nje sekukwenza nje ayisekho injabulo. Ithi ngivele ngimlande ke usisi because ukhona but akazi ukuthi wena ubhalele ukuhlelo akazi ukuthi wena umbizile akazi ukuthi ubizelweni akazi ukuthi uzokwenzani. So ngiyacela ukuthi unezithuba ngimlande ukuthi uzokwazi ukukhulumela naye ubhekile. Ngiyabonga. Usulandela. Kuthiwa indaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi ukuze ubuyise isithando sakho. Luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faka i-order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho isithando seminyaka esikade
kade zaduka noma ngabe udokizolo ukuze ufake i-order shayela u-062 219 7748 thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufake i-order makumba manomhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Siphinde sinemukele futhi babukeli bayo i-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi mfunani umuntu wami. So-ke udadewethu ngala uvumile usajoyine and nginethemba lokuthi uzokwazi ukuthi aphendule yonke imibuzo esingase sifise ukuthi simbuze yona. So-ke asike sizwe ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sawona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukuthi kube nesibongo nekho le ndawo la usekhona. Usinethemba wakaLinda. Linda. Yebo. Uyamazi sisenhlala? Cha, angimazi. Oh, alright. Ubhalile kuhlelo eluthi umfunani umuntu wami. Ngesimanga sokuthi ikhona into ayisolayo ukuthi yenzeka phakathi kwakho nomuntu wakhe. So ngicela ukuthi isikhathi sakho umlalele ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Ngiyabonga. Ngicela ukukhuluma Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Uyamazi uSiphe uthamazi? Usiphe? Oyidaki. uSiphe wakambatha. Ngiyamazi. Hayi mina ngoma wengane yakhe. Ingane yakhe. Yebo. Unengane? Unengane, una 4 years. Oh. Okay. Ngeke ngathi ukuyipage ifoni yakhe ngabona ukuthi niyazikhipha naye Oh, ubucinga mina efonini yakhe. Ngipage ifoni yakhe ngabona ukuthi hayi usenaka impela ukuthi akunakekele ekubeni ingane engayinakekeli. Manje nginqinile ukuthi mina ngiconfront ngoba mhlawumbe into yethu ibizogcina isiba kwelinye izinga mhlawumbe sesilimazana. Yini ezovimba manje? Ukuthi silimazana. Oh wena kusho ukuthi kahle kahle usemanje. Cha ngiyabuza. Oh hayi. Bekithi mina ngifuna ukukhuluma nawe ke sisi kukhona nabanye abantu. Hayi Siphe ngiyamazi, Siphe indoda yami. Ngiqale nini ukujoyina? It's been 2 years. Yo. Manje akukho nje kwakusolisa akazi uvakasha emqashweni wakhe mhlawumbe. Ngangavakasha kaningi. Akaze ngiyifice impahla etshengisayo ukuthi khona umuntu ahlala naye noma khona umuntu ajola naye. Hayi shuthi uyazifihla, shuthi uyazifihla. Ngoba nami ngiyalinga ngishiya ukwazi ufice ngisho nje isicathulo esisodwa sengane. Usiphe. Yebo Siphe Mbatha. Eish. So maqhamuka ngikuzwela manje kade ubuza ukuthi unengane. Okusho ukuthi awazi ukuthi unengane. So maqhamuka usisi kanje achaza ukuthi unengane noSiphe Mbatha ufila kanjani uzizwa kanjani and yini ehlanganelayo emqondweni wakho mekubuza ukuthi uke wavakashela emqashweni kodwa ungaboni lutho nje etshengisa ukuthi ama females lena awubone ngathi khona manga phakathi la. Mina ngibona ngathi khona manga because akaze ngitshela ukuthi unengane. Ngisho ukuposteni kwakhe akaposti ingane akaze apost uhleze epostela mina usisa ngimazi. Ngiyaqala ukumbona namhlanje. Uyayiposta kodwa phela ngenze ukuthi uyamhide. Yes. Okay. Ngenze uyamhide. Because mina ngiyakwazi ngithi igama lakho uSneh. NguSneh. Yebo ngiyakwazi. Uzizwa kanjani? Ngithukile kodwa futhi manje ngithukile futhi at the same time because ngazi ukuthi ngedwa and uyangitshengisa ukuthi ngedwa because uhleze enginikeza imali. Okay. Neinwele lezi engiyifakile imali yakhe. Manje ngiyathuka usisi umethi anengane. Hayi angikwazi lokho. Ngiyazi ukuthi sesikhulile sibadala manje. Le eyokulwa mhlambe yayenziwa ugogo bethu ayithini. Angeke sidicilela amagama wethu phansi silwele indoda. So njengoba sikhulile ni decide ukuthi kufanele kwenzekeni njengamanje ngoba phela inkinga shuthi ikuSiphe ethebe nentombi afuna ukuphinda abe nentombi nenye futhi intombi. So yini nje ngifisa ukuyenza noma u2 ngicela ukuzwa ukuthi ithini into mhlawumbe ke ngiqale esayidini lakho. Mina njengoba ngibhalile bengifuna umazisa usisi ukuthi ngikhona but at the end of the day ngiyabona ukuthi akangi-appreciate. So bengifisa ukuthi baqhubeke kodwa nami bengingathanda ukufixa izinto but if engakwazi futhi axoxele umuntu wakhe ukuthi unengane ukuchaza ukuthi kwangane leyo ayisho lutho kimi. So ngokwami angifisa ukuxabana naye usisi abaqhubeke mina ngizomchazela kahle ubhuti ukuthi asiyeke kanjani. Usufuna ukuphuma kwi-relationship? Ngifuna ukuphuma ngoba sokungiphatha kabi kakhulu ukuthi kwangani akakazi nje amtshela umuntu wakhe ukuthi unengane. Kwakusho ukuthi nayo mayipostile uyamhide.
naye mempostile uyangihayida mina nje ngibambe ama-conversation ukuthi abantu bake bangixoxele. Oh, okay. Ish. So uyamshiya ahlale kwi-relationship noSiphenyi. Yebo, baqhubeke naye. Yena kuwukuthi nje aqhubeke asupport ingane noma kade engasayisupport ngaleyo ndlela kodwa aqhubeke anakekele ingane, aqhubeke nosisi. Okay, so awulwi. Hayi cha. Okay, no ngiyabonga kakhulu. Esadini lakho-ke ngicela ukwazi ukuthi ithini into mhlambe uyaqhubeka uyazibona uhleli noSiphenyi uyazibona niqhubeke nithandana nje kahle ngaphandle kwama umntwana and ucabanga kanjani ngelinye ilanga uthola ukuthi uthola omunye mistress ekubeni nawe ukhona futhi kwi-relationship uthi uyabona useyayibambela sekukhona yonke nje leyo yonto leyo ufila kanjani ngayo ucabangani ufuna ukwenzekeni manje? Mina ngowami sisi uSiphenyi ngizoqhubeka naye. Okay. Noma esemnyekile kodwa vele bengazi ukuthi ukhona. Okay. Mengihlangana nento kanje empilweni ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ngizoyilwa ngeke ngize ngigive up. Okay. Uma ukuthi ingane ikhona ngempela ngizokhuluma naye uSiphenyi because ngibona ngathi uyangilalela kakhulu unosisi. Ngizomtshela ukuthi akayisupport ingane. Okay. Kodwa usisi ngeke athole lutho. Okay, no ngiyakuzwa. Uyamuzwa ukuthi uzokhuluma noSiphenyi ukuthi asupporte ingane. Yebo, hayi ngoba ufile ngathi ukuthi uyena umuntu amlalelayo njengamanje. Hayi. So awunayo inkinga nalokho? Angekayikho inkinga nami nje ngizozama Umntwana nje bebhekelele. so long as nje ingane eyinakekelile. So-ke bengisasho la ukuthi since ekhuluma kanje ngokuthi uzomkhululela kumele umntwana u-right ngalokho, right? Yebo, ngi-right. Okay. Yabonga kakhulu. Amandla ukulwa ngilwe kakhulu nje sisajula even sisafunda isikole like usu-right. Sengi-right angisenawo lawo manje. So usu-ready ukulalela omunye umjida mezibika ebeka amabili amathathu umlaleli ukuthi uthini? Yebo, ngiyasidinga i-step father somntwana. Ngiyabonga kakhulu dadewethu ukuthi ufike, ngibonga isikhathi sakho, ngiyabonga nje ukuthi usilalele, usihloniphe, wagcina ngokufika. Thank you so much. Kodwa-ke ushilo usisi ukuthi angakujabulela ukuthi ukhulumisane noSiphenyi ukuthi abhekelele umntwana ngoba engazi ukuthi usezwa wena kwamanje. Ngiyabonga kakhulu. Mbuka lapha ekhaya. Bafethu, mina ngazi ukuthi uma wenza umntwana usuke usukhulile emqondweni. Wazi ukuthi ngizokhona ukumbhekelela, ngizokhona ukumenzela yonke into ayidingayo esikolweni, ngizosikhokha school fees, uzoba right ngayo yonke into ngaphandle kokuthi uzutshelwe omunye umuntu ubhekelela ingane yakho. Kanti wayenenza abantwana ifuthi nisazoba nzima ukuphela umntwana amathumba akho kube nzima ukuphela amathumba akho kanjani? Lo mntwana lo uze ngayo emhlabeni kodwa uyahlela impela fanele uzokhuluma omunye umuntu ukuze uzokhona ukuzwa ukuthi umntwana udinga iy'mfanelo zayo. Abafethu ngifuna ukusiphoxa abelungu abayenzi lento le, abantu abayenzi lento. Inkinga inathi bantu, inkinga inathi ndle emnyama. Bafethu mawazi ukuthi awuthanda ukugqoka ibo ukuthi-ke uyangena enkonzweni awugqokile but azi ukuthi uzokwazi ukubhekelela umntwana wakho because ngiyenzeka nanoma yini. Umntwana wawona umeqo akuvele nje umeqo nje phansi kuyaba usuthakathiwe usunomntwana khona usekhulele sekuze umuntu cha umenza nje ngenhloso wazi ukuthi wenza umntwana. So ngiyacela ukuthi singabhekelelani phansi, asinakekelane, sithandaneni, senze into sazi ukuthi siyenzelani. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life